Amashangane. Amashangane. Batonga. Machangane. Yes, yabona namanje ngifake nesiphandla. Onje ufaka ugatsiphandla. Yeah. Okushithi uyimbo. Mama bami mashangane. Onzalo amaZulu. Mina ngepoint yami engiyazi ngayo ne. Amashangane ngikwazi ukwahlukanisa kanjani. Kunamashangane ase South Africa ne. Like aseLimpopo. Amatsonga lawa samashangane. Yeah. Mari lawa ke eAfrica nonke abantu cithi ngibaba count as amashangane as a whole. Bonke. Yabona. Njengami ne. Ngikhuluma mina isishangane. Hayi isitsonga. Thina sibanga lemozi siyazifika yithi sibalekaya kuvela amakhata. Ngoba manje thina sina ngithi kumele kufuna document amadokodo thina thina sinawo yabona. Mina ngingwesta kamampela yimishangane. Lawa amatsonga la. Yamatsonga. Asikhuluma into efanayo. Njengoba nenza kanjena bafethu. Cha ngiyezwa kahle futhi nangapho Master Eli ukuthi yena uyi-hardcore eShangane. Kuyokholekwa ngakimi mase ngiyobuza uMr Ravela lapha undawo yando uzokangichazele zona idlale phansi icansi. Awukwe ngithi ngiyozwa nje lapha endlini bese ngibuye. Sanibona. Ndakando. Kakatha wona ma. Yeah. Andizona. Ngizela ekhaya la ngifana nokuthi mhlawumbe ngenze research yabona ukuthi ngizungeze umlando ukuthi ukuze mhlazana nami ngitshena abanye nibe senginolwazi benginabafowethu ngapha sahlangana nomunye umfowethu uthi yena ungishangane uyidlala ngeyakhe indlela nalabo abanye bayidlala ngenye indlela nomfowethu nawe ixoxa ngenye indlela manje ngabatshela abafowethu athi cha manini kancane awuthi ngeke ngikhuphuke ngelapha kwaBravela uMaster Champ ngifike ngiyobuza kuye ukuthi amashangane asungulwa kanjani aqhamuka kuphi ukuyichazwa indlala ngeke ngizwe nje ngakuwe nami ngizokwazi ukubuyela ngakubo ngiyobaxoxela kahle asiphikisani siyabonisana. Yeah, we're not Bantu, we bathu abantu bathu ezisuthu ezisivenda usipise bathu bano isitsonga. So I don't understand why we're still having like such debate or maybe such a argument about the so-called tribes. Generally, people like refuse to learn and refuse to understand some things. Maybe on other perspective, I can say with my English. Right. Ikoshini yamashangana also called Amashangane. Amashangane ngoba kuthiwa ubashiya izingane ngale kwaZulu. Okay, let me stop you right there. There is no such thing as like Amashangane washiya izingane kwaZulu. You understand? Yes. So if sicala kahle ukuthi legama futhi laza kanjani ukuthi kuthiwa amashangane uyathola. Legama lesilithola I think something to emerge on the late 1800s. 1800s. Yeah. After ukuthi kuzalwe one of our king warrior we need to give respect uSoshangane. He was born in the house of Zwide. Zwide ilaba abantu bakamkhatshwa zizinyawo khatshwa zindene ezimfishane abonqumalo labo. You understand? So you'll remember ukuthi before the days of Shaka Zulu bekundlu enkulu le. Phambi kokuthi uShaka before uShaka I'm sure we have descendants of like makhulunywa ngendaba zaKwaZulu Natal. Igama eligijima kakhulu ukuthi like glorify kakhulu is like uShaka kasenza ngakhona kajama. Endlini kaZulu. Yes, he was a warrior, a greater warrior, but there were warriors even like before him and greater kings even before him. So, indlu kaNxumalo, it was not easy to infiltrate that house. One, we were running a number. Two, we were nesibindi kakhulu. You understand? Remember, even ulogos uMashobane washonela lapha, abulawa ulogos, abulawa uZwide. It was not easy ukuthi ungasukela indoda enjengozwide mathi masibeka like but on
simple maybe like a language yabona but kathi masi yangisho like ama kingdom like what in rise and fall ne so zehla ziyakhuphuka zehla ziyakhuphuka Yeah. so nini thola ukuthi sebayangeneka nabo ne but okay sorry ukuphuma kakhulu kulokuza kunto esikhuluma ngayo emashangane but it goes like zihambelana into enkuluma nayo Amashangane then lapha kwazona usoshangane lapha usoshangane then labantu ebeba lapha like then ane remember this is before kufomeka isizwe samaZulu if not mistaken it was before kufomeka like remember labantu abangoni angisho amanguni not nguni it's a white man who saying that you understand this European they say like it's nguni the actual name is abangoni isizwe singoni so should isizwe sinsundu isizwe sesizwe basikhuluma ngabangoni sikhuluma we're speaking of like your Tsonga, your Xhosa, your so-called Zulu today, you understand? Your Swati, your Ndebele, abangoni. Then lapha masokuzala usoshangana. They now start to call indlu kaZwide like Amashangane, you understand? Also kuthiwa like lapha emashanganeni, emashanganeni shangana, you understand? It comes a time whereby makuba nongazwisani kahle ane kwaxatshwana then as umzilikazi remember umzilikazi waya elokuze eNorth angisho eNorth North even before you went North umzilikazi was all over in fact because now I ran back uBlomile you go to Petersburg walwa nakhona up until like ayophelele lokuze Zimbabwe Zimbabwe which is like before kwakuyi Rhodesia no these things about Rhodesia the original name of Zimbabwe is Bukaranga meaning the land of Karangas that's our land I mean my people come from there but anyway sikhuluma ngendaba yamashangane lana maybe another day sokhuluma ukuthi uzongibuza ngale nto leyo ukuthi why I was saying Rhodesia is our land then Soshangane moved to Mozambique. Today you call it Mozambique. Maputo. Maputo. Even the word Maputo. That's still it's a vendor name. Maputo. Maputo is like Maputo. Manifestos into. Because we used to trade there. So he moved to Maputo. But that time I moved to Maputo. Igama selihleli lokuthi Amashangane. You understand? Yes. So truly speaking kahle abantu kuthiwa amashangane singasho ukuthi abekho but kunabantu okuthiwa abatsonga laba ngapha no these people sebabonke yani remember labantu mabayalelo kuze eMozambique yes kahle on today's language ukuthi siwazi ukuthi sizwane kahle singasho ukuthi ba amaZulu yes. Hayi ukuthi bazalwa yiwa amanguni. Okay. It's not Bangoni, yani. You keep on saying Ngoni. It's not Bangoni, it's Bangoni. Abangoni, yabona. Isizwe esingoni, yabona. Ulokuza ikhona inkosi ehlakaniphe kakhulu angazwe bavele bayenze benkosi yala eMzansi yonke la. uBhungane. uBhungane, uKing Bhungane. uBhungane uyanaba ngale ndaba le yalabantu laba no like exactly understand that more than me yes uKing Bhungane shout out to inkosi asembo right these people ukuthiwa amashangane ane or because abanye they even go extremely ukuthi in fact more foreigner ubalwa people say like ishangane inkulumo noma uqhamukapi sabala kuzozivela ngamuntu mawungabuza ukuthi amashangane bakhuluma iphi language then one will say bakhuluma ishangane understand then ishangane yini mabakhuluma thina saziyo I mean this is Tsonga this language is Tsonga understand and then even ngabona abatsonga
kune-conflict even like between them among themselves omunye uzakhala afuna nokushaya mawuthi ndoda kahle kahle uyihlangana umtsonga then I said no madala mina imchangane madala mina imchangane mina like ndumama kuto man imchangane ndiyagiyana yabona yathola there is no my brother uba serious my brother even you can't find any book ebhalwe ngesishangane kuthiwa incwadi isishangane yathola le nto yakubonisa ukuthi le nto into engekho yathola ayikho incwadi ebhalwe ngesishangane zonke incwadi like ezisitsonga because labantu laba amatsonga labantu laba yathola ngizwa ngithi check even abasaneni umuntu athi mombuza umhlobo anathi ngomshangane then you ask the surname yakho bani then maybe like man chauke yabo bakachauke abadiba musi babashaka imatsonga musi labantu laba bakachauke yani then you ask another one will tell you maybe omunye you can make an exception maybe yani ngoba abantu mhlambe lo muntu uzalwa kamkhajo yani yathola ngoba abanye banokuthi mabasebazibongela basho ukuthi like singamashaka singabo kahle kahle futhi abantu bamasha bathi ngabasibaka soshangana usoshangane mina usoshangane bekakhuluma isingoni ane which today masikathi ukuthi isiZulu uyabona yes so abantu banabo labantu laba iba confusing yabo exactly what they angisho into inokuqala kuyinto ukuthi into iza kancane kancane then before no time it's like now blown out of proportion and people accept that and into embivele abantu basheshe ukuthi babamba umlilo wayo than into enhle yabo yes yathola ane like checka la ekasi manje mawuthi umntwana esiphize ane if kunesiphize mhlambe like esomuntu wasekasi nesiphize maybe let's say eso umuntu mhlambe ngaso wasekasi uthini mawuthi umntwana mo differentiate uthini amungu sikwa kuphi emakule you see ukuthi wonke amakule wonke yabo yathola but only find out ukuthi okay nayo nalento le angisho when you say makule you're referring to Indians angisho yathola but we have no Indians elokuzanina ngo township not as a neighbor not as baqhelile abekho la kithi la you understand abafuni ukuzibona la eduze kwethu la yes yathola kumele sikusho lokho abafuna ukubloma nathi yabo ama-India afuna ukubloma nathi so thina sesicreate ama-India wethu manje ngento engekho and that we say it's Indian or it's Namakula those are Ethiopians ama-Ethiopians sithi masesibona iy'nwele zabo kula sesiba but there is no much different between an Ethiopian brother and South African brother in a way. These are all African. It's one and the same thing. The other maybe like the majority of one this first Indian, but this is the same logos. It's the same person. So we should stop that thing now. You put into maternity city mabaye. Nsawa no kushuti kula mina. In fact, we should even start to ask this brother's name ukuthi ubani lo muntu lo isibongo sakhe ubani yangizwa ngithi zothola ukuthi because these are our brothers yabona uma kusoza mathi umntwana ukuthi udayi ambothenga lapha kusibongiseni wakazwani yabona ambothenga lapha na kunyenza umzekelo ambothenga lapha kancumala yathola yes I don't know the surname that they're carrying yabona yathola so labantu laba nabo yabona says everywhere you go to Soweto they use same name you go to Alexander Tembisa wherever la bakhona even when you go to Venda futhi kungakho nje futhi ngathi thina abantu bala eMzansi sayithatha sayincela from ukuthi abantu bonke sibaxubanise nokuthi amashangane sesithi bonke sibaclassify as amaNdiya like yonke into kuya ngaphandle like check the from in fact according to abantu bala eMzansi which I'm very, very disappointed like about it. Anyone who come from Mozambique, aspect, but in Sinawali like Abamhlopene, anyone from Mozambique, which maybe like they are so-called black today,
which I call them Batu. So anyone who would like the dark skin over here Mozambique is regarded as a Shangane. Then you check in Mozambique by it has a lot of like different logos tribes there. You have Bachopi, Banzau, Batonga, but because people love peace, so they end up accepting which Samashanga. You understand? Yes, and remember, into kuthiwa Shangane kahle kahle singathi udayiko. Ination kuthiwa Amashangane kahle kahle singathi udayiko. But we have Tsonga. We have Amatsonga. In fact, ukubabiza ngama Shangane, we can say it's an insult. Igama lokunyeza le. Bebadela indlu kaZwide labantu laba bathi Amashangane. They would disrespect for the house of Zwide. Yes. So I hope like ngibeke yazwakala yabo. Cha uyichaze kahle nami ke kwemele ngiphinde ngidlale lapha kulezi insizwa bese siyaqhubeka futhi nami ngimunce ngazi ukuthi manginqamlela nyaphambili ngiyofike ngichaze ngayiphi indlela ngoba kuhle ukubuza than ukuthi uzwe ngumuntu athi ekubeni ukuthi awubuzanga wena wa researcher wena on your own. Ayikho into kuthiwa Shangane kahle kahle. Hayi bafowethu. Sebemane nabo abafowethu nje kuphela ngoba mhlambe sebajwayela yabona. Mhlambe ngisho ngasikhathi nickname unokuthanda njengoba mina ngibiza uchamp. Then I accept champ is champion. Mina many nicknames yabona. So every time nickname inokudominate and also dominate nickname. Check from our celebrity. The celebrity they use, we call them stage names. You understand? Check like Glenn Lewis. Glenn Lewis. And then Maravella like Glenn Lewis. Glenn Lewis, and then you also we don't have that fine name about Glenn Lewis. I come up with like my idol means Gucci. Dalos Pello, and Clabber Rompello, and Clabber like this way as like Manning and Macama. They prevail more than E. Kamal. I don't even know Kamalina. I don't know Kamalak and Lewis with Amabella like Jovans and I lose example. Sorry, Boclen. Yeah, I was tell about 9, man.